Mancomunity. Napa de camera paghi un favore, paghi casa Chiefs, sta paghi ancora, un bambino a Gigi, il Cabrinas, un bambino a Pendughi, tenente di la Puso, parte possibile. Dice i pali per la che è Cabrinas. Dice i pali per la che è Cabrinas. Ian Congo, sai Manuel Sanjaus. E ci fu la matota se spedite. E ci nasconde se matota nella Sujaba. I Kaiser Chiefs ti che non piace matota. Sinda con lampi sarà paghi mufa. Io la che Kaiser Chiefs. Subuga. When Susan Casalus, Devil Pushbacks, Jomo Cosmos, Dynamos, in Abana che lose, Shona che Ilama, e con le Mamma Santos, Pagate Boxin, ma fuori che Renas, ora che Cholo Renas, alla pasta pagato promotiva, Diva, Marcelo Maisella, Cormino Malavi Spray, Pagate Boxini, Savezza la Pagamufa, Omshaushine, e porta la sua tela, Rushin a Jotli. Buona, sono che per la Osuke Nessa, ma per aggiungere un giallo. Osuki Pekwa e Yamani, che so c'era Genao che spiega la pagare Ribeiro, Nassi Speed Point, e questa camminata, Marcelo, Savenza la pagamufa, Omshaushine, e i porti la sua tela, Rushin Jotli, e Jeppe. Tinha bom calo de guaio che pulu quando si tira da buccia la mao. A spiega la pagare si puccia mufa, allora pagare casa Chiefs, parte poi sul tira Pepe, oltre la Pepe penalty. Yanke di Gomezimi Yanke na incomo enzimini Ochuno Pempe i penalty Agu pegana pagin jablo promus te buscama koti Ochuno Pempe i penalty Oshol jano lukolo badi Otile i penalty Otu jablo proma ngimthinta ngastalo uyibona phi penalty no Pempe uyayikhomba no Pempe uthi njena ngokubona kwakhe ipenalty iyangena inkomo entsimini kuyalapha ke Kaizer Chiefs uzuyalapha ke iGramreiners uyobhekana naye lapha ke Viagrintwari ngesizini edlule uNtwari ebelapha ke TS Galaxy wakhipha iMamelodi Sundowns ekhahlelwa ama-penalty nanke namhlanje ebhekene neMamelodi Sundowns iGramreiners yashona impahla sithi sabana kaponda abanye bedlela eshumi eyikhomba ngaphakathi abanye bakhomba ngoyijwayelekile ayikhathi nakusala abanye bekhathi nangasali lutho khabuye lomasandawa iGramreiners ongibambe ngajiki ongibambe ngaphenduki nathi-ke le incident ke mbukeli Otisho no Pempe i penalty wasesukuma iGramreiners wayibeka lapha ke phakathi yena ke umbambe ngajiki iGramreiners ayajabu ezophakanyiswa iMamelodi Sundowns ayiphakamisa befaka phakathi ebokisini lithuba uthi ke ikhona kick uno Pempe bayakhala bathi last touch ibe kumvala batha be Kaizer Chiefs no Pempe yini ngathi yonke into isiya ngapha ke manje uthi no Pempe mina ngithi ikhona kick akhala ke manje abalandeli bagera phakathi enkundleni ke manje bathi ke bafuna ukuxoxana no Pempe ke manje abalandeli bathi bafuna ukuxoxana no Pempe manje abalandeli khona bakhombisa okisi lapha ke Kaizer Chiefs bathi no Pempe khona nesoksini batha ke Kaizer Chiefs no Pempe uphethe nesoksini abalandeli ke manje Kaizer Chiefs bangena ke enkundleni bakutshela bona bafuna ukuxoxana no Pempe bacela ke ukungabanjwa abalandeli bawo lapha ke Kaizer Chiefs emuva ke lapha ke eGrant Mkekana asoma ke nezeneze isithombe ke esihle lesi for our South African football umdlalo uyaqhubeka kodwa ke kunabantu enkundleni
abasazama-ke ukukhipha izinto ey'jikjelwa abalandeli phakathi ebhokisini asibhekana n'ithuba lemamelodi Sundowns nalithuba Karagatha nayo leyo mpahla ubuya ephindelela iKram Rainers ubuya ephindelela iKram Rainers umbuzo-ke mbukeli abazoba nawo abaningi ukuthi-ke njengoba kudlalwa kunabantu abangena phakathi enkundleni abakhipha izinto ey'jijelwa abalandeli beKaizer Chiefs. Umbuzo uthi-ke ngabe umdlalo bekumele yini uqhubeke noma-ke uNophembe bekumele-ke awumise umdlalo baqede labantu akupheke nje lapha-ke phakathi esithombeni sakho leyo ndoda-ke ye-Shuttle Stripes iphuma phakathi enkundleni ngoba nakusekuhlasela iMamelodi Sundowns izama-ke ukukhipha lezinto ey'phakathi lapha-ke enkundleni kodwa-ke uNophembe wathi-ke cha umdlalo awuqhubeke bakhona abakhiphayo abaqhubeke basebenze phakathi enkundleni abanye-ke abadlalayo abenzela ukuzodlala abaqhubeke-ke badlale yasihlaba-ke iMamelodi Sundowns phakathi-ke nevi lapha-ke ezwani fake ukujabula Staples kamakoti qala phansi kulapha-ke ibhawodi River Frosler Gaston Silino khana amasayireni baleka ukuthi amapholisa noma i-ambulance umthoplater Gaston Silino phakathi ebhokisini nalithuba likaSilino Frosler ayikhona ebekhumuluza uSilino wayisibathibathiba umile uRiver Frosler uphakamisa izandla uthi Nompempe ukumbiza nini liphakathi ebhokisini Karagatha sithi sabana kaponda abanye bedlela eshumi eyikhomba ngophakathi abanye bakhomba ngoyijwayelekile eyikhamba kusala abanye beqamta ngasali lutho kabuye nomasandawa Peter Shalulile nanti-ke buke lipholalisa naye-ke oPrimojiba cross inhle phakathi ebhokisini iyahlangana noPeter Shalulile iyahlala iTV wadlala umtshini wesathelayithi uShalulile Shalulile ifela invesaji umenzelwa abazokwenzelwa iMamelodi Sundowns namhlanje nalithuba leSundowns futhi lishayipani lukhulu liyeza liyenyelela Samkelo Zwane ahlanganisa Ranga Chivaviro ayikhona washaka inkinga indawo yena-ke uRanga Chivaviro ukudela kweMamelodi Sundowns ukudla iKaizer Chiefs ngo-3-0 la eFNB Stadium wakora uPeter Shalulile futhi kulolo 3-0 engathi abanye abadlali ababili-ke abakora kwaba uye lapha-ke uThemba Zwane bena lapha-ke uKevin Erasmus khishwe lapha-ke iphasa nasi-speed point sebenza lapha-ke emuva Brady Cross Peter Shalulile sala phansi uThim Nompempe isakhendi yelo leya ezothola Inacio Miguel iyangena iyangena inkomo ensimini uphuma ukuyoseva isuspension u-Inacio Miguel ebekade esuspendiwe engekho emdlalweni weKaizer Chiefs against iqembu leMagesi FC nawathekelele ibhola vimbile Brady Cross uthi Nompempe second yellow red card uyahamba Inacio Miguel uthi Nompempe uyahamba Inacio Miguel Mamelodi Sundowns useyiqanda kuyo lapha-ke iKaizer Chiefs star 120 star 660 hash noma uvakashele lapha-ke cunningblackLabel.co.za futhi lapha-ke umdlalo ovelele nasi-speed point futhi phakathi ebhokisini Khuliso Karagatha Thank you.
Kuniso furfai mujao. Tiji VIP is Shaifanaba. Waikani ibufa. Waikatela ibufa. Yaka. Nichive. Waka. Lumchina satellite. Ancho Peresibes Batir. Ancho Peresibes Kokide. Ima di nomi Pogi. Ocho Keti Pogi si per Puma Kuniso Mujao. Aji Jega Buyerum Janami. Free kick here, Kaiser Chiefs. I Paramisa Parate Buxini. Nani Tuma. Awakano Ensh. Awakano Ensh. Atali Zanje Kanda Java Saints of the Kaiser Chiefs. Bebu Chubanelage Eberi Nice Vede. La Kegala Pago Tata already Chokwe. What I want to keep a pass with body. Red hit cross. Uzumage Korakika. Yet then boom the Mamadon Sundowns. I was sitting with Monica Cavino. Then you face some television. But not just gone. We are in Fagan. We are in Fagan. Uzana Page. Jilan Solomonson. Funagio Ranga Chivaviro. We are Chiga Viro. I'm Tatana Jegalula. Ono Pepe Wishaga Gotwa. Wishaga Bidi. Wishaga Tatu. We are Pela Ushado. He and Shula Mamma de San Jose. And Citizen of the Bota when you mention Shumi. A Combo Pagata, you come away trade again. I got the Salama Tanda Sadilucho. Kabuye. Masandawa. Here Shula Imamero de San Jose. Here are Pagin semi-finals. I get a Pagin Kaling knockout. I got to get Kaiser Chiefs, you and here the case at EJC. We are Pagin Kaling knockout. And so Kumana Pagin build a face here. We are Pagin Iliga. Bajabu lost to Manaba. Bajabu lo menzelwa. Agache ke befuna ukwenzelwa. Iqembu le Mamelodi Sundowns namhlanje. Athi ke njengokujwayelekile abawula lapha ke iMamelodi Sundowns. Bathi ke ngokwejwayelekile abawula lapha ke iMamelodi Sundowns. Mfundo Vilakazi Duduzi Shabalala. Akhala ke naphela abafana balapha ke Kaizer Chiefs for Mamelodi Sundowns. Iqanda kwi Kaizer Chiefs. Kaling knockout.